eminyakeni nje eseyadlula saba nenkinga nomyeni wami. Okay. Kwangazuthi siyahlukana, siyaqhelelana. Oh. Ney'ndaba zey'ngxabano phakathi kwami naye. Mangifika ngale la ngangihlala ngakhona, ngathola umuntu ngazwana naye. Okay. Kwathi nje ngizwanile naye, ngaba nenkinga-ke ngakhulelwa yena uNjabulo. Kwathi-ke khona lapho ubaba umyeni wami wabuya wafuna ukuthi sibuyelane silungise izinto. Okay. Esekhona umfana. Futhi inkinga nje isuka lapho. Indaba zema-enga. Nanokuthi benginakho lokho ukuthi umshado wami uzomosheka. Yabo nje kuningi. Nina bakashana kabenzi apho zomlazanga ameva nina bendlonhle nophapha ekhanda ehlala nasezansi-ke kuyifunda zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sibingelele lena-ke iBlack Live TV, igama lohlelo iso ngeso, igama lami uKings Chaka Ngwakaluqa. Angihambi-ke ngedwa, khona Ndlovukazi yalapha ekhaya. Mama. Yebo. Niyaphila? Ngiyaphila phela ngizothema. Hayi sibonge Nkosi yami. Ningelele mbukelo weBlack Live TV kwisiqephu sethu esithi iso ngeso njengoba kade seshilo-ke uMr Luqa uKings Chaka. Anyways, asingasimosheki isikhathi. Kodwa before kunobukelemi lento yakho. Ngani manje? Mawusavuma. Yeah. No, bangitshele ekhaya ukuthi uma ndiyantshontsha. Okay, let's carry on. Thank you. Anyway, sawona bhuti njani? Yebo sisenjani? Siyaphila bhuti wami. Yebo. Ngicela bandla nje uthathe le ithuba ubingelele umbukeli weBlack Live TV uthi nje sawubona emva kwalokho bese uyasitshela ukuthi uba wakababa. Sanibona ku-Black Live TV la. Igama lami uNjabulo Sibiya, ngisuka ngapha kwaGqwathaza le eHigh Flat. Oh, okay. Beautiful. Hey, umuntu uhambezwa Gqwathaza. Ngiyaqala Ngayicela neqwaqwa. Kahle. Anyways, but cela ungasimosha isikhathi awusitshele thina mina nobaba Luqa ukuthi ngempela usibizela la ekhaya futhi sikusize ngani. Sisi wami nginenkinga la. Nginenkinga la ngomama ongizalayo la endlini. Endlini kahlahla ngihleli kahle. Izinto ezenziwa uma zingisolisa ngendlela eziningi. Engangoba uthi angikhululekile izinto azenzayo, ngiye ngicabange nokuthi asimba ngani noma wangadoctor yini noma ngingane ngaphandle yabo. So umana kahle kahle akangiphethe kahle ekhaya. Izinto azenzayo ekhaya sibanga isibo-5 mina ngwesithathu uma. Okay. So ngithema ngiqeda saqeda kanyanye nabafowethu abalokhuzana abadala. Bona-ke laba abadala bangaphambili kwami bakwazi ukuya le-varsity. So mina kuthe baqeda mina. Kodwa-ke makumele senge-varsity because u-NSFAS angutholanga, so bephoqa ukuthi manje bangithole i-college. Okay. Yebo umuntu oyizamelayo uyayithola futhi imali ngoba nobaba uyasebenza. Okay. So akakhona ukuthi angitholele isikole sokulokhuzana sekuyofunda ukuthi nami ngikwazi ukuqhubeka njengezinye ingane. Kodwa kulezi ezikhona akayithanda ukugila imhlolo. Akayithanda, yabona ukuthi sengingithi sekaningi izinto azenzayo. Ngingabala ukuthi uma mina ngingenza into encane ngingashawa ngolala esibhedlela. Yebo, ngashawa ngolala esibhedlela indlela engangifuni ngayo. Kodwa lezi ezakhe uyayivikela, uyayiphika zonke. Yebo, zo4. Awu. Wesithathu cha kithi ngikhonto njalo. Ngiyafuna uku-understand. Manje yona bhuti ma ubheka nje ilento esingasikhathi singanani enzayo. Ngikhulele kuyona ukuthi angikhululekile ngoba ngisho esikoleni ukudla bengize ngisothisha. Khona. Because bekhona uthisha bese ngithe ngifunda grade 9. Ebengithi mangifika nje ekseni angibizele nje ngale office. Anginike lokhuzana into asuyidla mabe ama-conflicts noma ngaparish. Wow, shame. Yebo. Kodwa-ke kukhona la okaxoxa nabo mhlawumbe nabo othisha ukuthi bakhulume nayo ikhona impendulo akunika yona mhlawumbe.
umana angimazi akabona mengabe into iza kumina uvela ichilize nje akayifuna ukuyizwa ngoba kuthiwa ngibeka umbono la ngiyazi angilalele ngigcina kube mina esephutheni la eish yo so wena ngokwakho mawuyibuka nje before sihlaphe uMagasela abuza isikulimazanga kanani empilweni yakho nje yonke lento ngilimele ngoba angikhululeki ngoba phela nami ngiyabalisa ukuthi nangu sibani banithengela amateki angatholi mina nangu bethengela ingoba zalokhuzana zaChristmas mina bengayitholi mina ingoba zaChristmas yabo so yazi ukuthi kubhlungu ukuthi uthi uyazi ukuthi into ngoba manje ngoba ngizoqeda uthi usuphathi nonyaka ngithenga ngoba ngiyazi ngizoqeda ngabiza abangani bami ngihlala nabo nje ngabathi uthi yazi ukuthi ngoba ngizoqeda bafo sijwayele ukufunda nabo kungenzeka ukuthi mina ngingasisoli isikole ngithi mangasisoli isikole umahlo lokho ngikhokhela and kwenza exactly ukuthi ngithe mase ngiqedile semele ngifuna isikole ngemtshela mama ngizamile isikole wanqaba wathi angihambe ngiyosebenza sengimdala hey Magasela ethiwa nje angiyazi ubaba ukhona kodwa yebo ubaba ukhona ubaba bunjani kubudlelwane between you and ubaba hayi ubaba akanankinga ubaba uyena umuntu ongithandayo awu ngoba ezinye izinto ubethi mazenza angafuni ukuveza ngani uyabona ngithi angangiphethe ngala fihla lo mama yebo ngoba manje even if angathi singayidolobheni kodwa mekweza uma siyakhansela sure si ke edolobheni nje yeah ubaba uthanda zonke like vu yeah come on yeah it's about 10 rand so la siyakhona hey yazi yabo phela nje hayi ngisekuyikeka nje hayi Magasela mina ngiyazi lento kodwa ke into ingcono mayekhulunywa amaside onke ekhona understand sonke ukuthi udaba liqalephi kuze kufikela ngoba noma ngathiwa mfowethu siyathanda ukukhuluma nawe kuphela sizu side lakho kodwa kungayecala even nakubabukeli bethu ukuthi sikhulume nawe kuphela sangamthola umasiza ukuthi mhlawumbe yena uvo lakhe lithini mawucabanga masimcela uthezela sokhuluma naye engavuma ngamcela kodwa hayi mina mabe ngikhuluma naye ingakho ngithatha isinqumo sokuthi asebeningisiza ngoba mina ayikho into engikwazi ukukhuluma naye face to face ngoba into egcina isiyenzeka uvela akhulume noma yini ekhuluma nami so nami ngomuntu izinto ziyangiphatha kabi yabo so nami ngingakwazi ngoba mdala ngiyamhlonipha angikwazi ukuthi ngibhekana into engiyize ngiprefer ukuthi ngibona ukuthi uyaqala wathetha ngiphume ngihamba uphume ngoba ngisuke ngazi ukuthi into engizoyikhipha angangayithanda kwayo manje abazali siyabahlonipha yes akufanele ukhuluma ungeqisi makhuluma nomuntu omdala ya abantu abadala bahlonishwa ngoba ibusiso sithola kubona mfethu ngiyakuza Gasela ngithukile nokuthi kuningi engicabanga ekhanda lami ngivele lokuthi yena kune possibility ukuthi uma yena biological mother mhlambe ubaba ufike naye emncane so uthe ugaye ekhula akhulela phambi kwama wayitshela ukuthi uma wakhe kodwa baba yena umzali wakhe because in most cases nje abantu besifazane basensitive when it comes to ingane abayizalayo like bazwela yangazi inseka yezisuke zike umuntu wesifazane hlukumeza ingane yakhe izidle esikoleni kukhona ubaba nomama ekhaya bephila zikhona ezinye ingane nezinye ingane ze afford ukuthi ikwazi ukunyela ema-varsity why le ingakwazi ukuthi isize noma isupportwe ngokuthi ifuna ukuthi iqhubeke nezifundo zakhe kunzima kodwa ke into ephelele soyithola kahle mangabe simthola umasiza ukuthi mhlawumbe la ngokwakho ucabangane njengoba besho nje uMagasela ungomunye wesifazane ozwayo ukuthi mangabe ukhulisa ingane kubaluleka kangakanani ukuthi inhlangothi zonke zokuphila kwayo uyigade ijabule ikuzwe nabo ukuba comfort mayiseduze kwakho but lesi story kuyacaca ukuthi kufanele sichazele kabanzi siza ukuthi kwenzakala nasambe ke siyobheka siyamthola Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzelela amakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini.
endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele kuWhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600, uthenga okukodwa uthola ku-5 mahhala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kukulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi Isongeso with myself uMlangeni uMagasela. Nazi-ke kulolu hlelo andihambi ndoda, ngihamba with my king. Ke sicaka lo ngakaloqa ngenzako njengoba besihambile eqaleni sisakhuluma nensizwa la sikhuluma ngodaba shiyela usixaka ke nokho sithe asihambe ke siguduza amazwe ngamazwe sibheke ukuthi siyamthola noma okuthiwa ke uyena umgili kaMgili. Hawu umgilani. Yena umgilani. Hayi kanjalo uyazi uma ngichaza ukuthini afu siyazwana noma ave si right. Yebo sanibonani. Ninjani? Siyaphila singezwa yini? Sikhona. Siyaphila lokho ngingasho lutho sithando. Uyamazi? Yebo ngiyamazi. Umntwana wami. Bodi. Yebo. Nangu mase efikile mfowethu. Umntwana khona afuna ukusho ma kodwa nje cela umnikeze indlebe. Siyacela. Akuliwa Hayi nje. akakhulume ngilalele. Okay. Mana endlini angiphathekile kahle. Engangokuba nomakhelwane bayibona leyo ingane sifunda ngazo. Ziyayibona leyo nto. Ngithe kuyilokhuzane ku-matric dance. Angaze kodwa bayilo siphesihle benokwazi. Mase kumele kuye mina bangaya. So abangani bami nabo bayibona le nto kungani. Manje sekumele ngiyofunda. Lutho isikole ngisoli uhlule ungi-applyele ema-college uzongikhokhela. Endlini angikhona ukukhala kwena. Uma ngike ngakhala uyangithethisa angihleli kahle. Njalo noma into incane awufuni hlala phansi seyilungisa. Kodwa uvela uvuko nolaka. So angiphathekile kahle angithandi leli ngiphila ngayo mina. Ngoba ngizivele ngizizwa sengingedwa. Ezinye ingane zi-right iphila kahle. Ukudla kuyaphela emini. Kodwa uyakhona ukuthi laba uma befika bethi ma ukudla kukho ubathi uthathana imali yothenga amagwenya. Mina lutho ngilinda kuze kuphekwe ngo-6. Imali bengayiphathi esikoleni. Kodwa uzala sonke. Kanti ave ngave kuthiwa ingane kumele iphathe ngokulingana. Hayi ayikho ke leyo. Ayikho nje angiyazi. Angiyazi ngiphethe nje nonke ngendlela efanayo. Cha ma siphethe nje efanayo. Awusiphethe nje ngendlela efanayo. Ulokhuzane usiphe yena domenzele license. Uthe mayiqeda nje umenzele license. Mina lutho. Hayi akukho nje lokho kusho uzongihlambalaza nje phambi komhlaba wonke. Ayikho nje unamanga. Unamanga ukhuluma nje amanga kulona iqiniso lelo likhulumayo. Ngiphethe nje nonke ngendlela efanayo. Wena ma uyaqala ukuzwa udaba olufana nalo mfana noma mhlambe sukaluzwa before? Hayi angaze ngiluzwe. Shuthi ngamafupha ayikho into wrong obuyibona. Hayi akho lutho. Kosena noma amagasela amlangeni ubhodi la afike kithi asixoxela ukuthi as much as njengoba esho nje ukuthi ingane zakho beyibiza amagama bawu5 ngosithathu kodwa indlela aphethwe ngayo including indaba yokufunda abakwabo bafunde ezikoleni lezethu ezohlanga eyithintala bamandiya nabelungu nani kodwa yena uselokishini angakuthi noma ke kwenzeka ke engayitholi ibhasari for umfundazo for ilokhuzana i-university kwapha ukuthi aye college nakhona futhi ubonakala umziba kodwa kulabo abanye uyazabalaza noma ungenayo imali engaka kodwa uyazabalaza kangakuthi yena uthi nobudlelwane nobaba kunawe. Hayi ayikho nje leyo. Ayingeke ma. Ayikho unamanga. Mama sando sam uma ba? Oh mamthembu Ushadele? shadele kaSibiya. Siyabonga dadewethu. Engifuna ukuzwa la ngiyakuzwa ukuthi ulebuthi unamanga. Sengifisa mhlawumbe mina ungiphendulele kulokho nje. Uthi uboy yena akanayi license manje.
Yeah. kodwa ubhuti wakhe unayo ilayisensi wamenzela. Ubhuti wakhe unayo ilayisensi, mhlawumbe ngiqale ngibuze kanjalo. Yebo unayo. Ubhuti lo indaba engenayo yini ilayisensi? Kusazomzamela naye kuyabheda nje ezimalini okwamanje. Kuyabheda mase kuyena. Okay, asikuyekeni-ke lokho. Lokho ukuthi bonke laba abanye abantwana bakho bafunde ey'koleni zohlanga, kodwa yena yedwa ufunde nabantu. Hayi ayikho leyo. Yiphi engekho? Ukuthi yena ufunda kwey'koleni Ufunda zabantu laba befunda abanye. Ima-ke mama, cela ungibuka abantu ungadini. Umntwana ufunda nabantu abamnyama noma ufunda namaNdiya noma ufunda amakhaladi, befunda namakhaladi noma namaNdiya? Ufunda khona ebantwini. Manje yini engekho mina ngik-understand kanti yini okungekho? Mhlawumbe wena ukhona into oyazi wedwa thina singayazi. Okumele mhlawumbe thina sichazele ngoba mangikubuka ngokwami ubonakala uround igquma nje ufihla into ethile, uyakhuluma uyaphika uyavuma uyaphika uyavuma. Uthi ingane yakho leyo yenza license uyenza amandla sakhona lena Yasiyaphela mase kuyena. amandla akho lokho efana uyakwazi ukuthi uyazabalaza into yenza. Okay, asikiyeke license ngoba mhlawumbe nakuwena bese ngisho ukuthi akuyona responsibility yomzali. Mhlawumbe masunamandla nawusengazenza. Noma engakwazi kodwa-ke Yeah. babuluqa, but ilokhuzane ilokhuza into alamayo la ekuthenini abanye bayenzelwa. Kusho ukuthi phela ekhaya ifuma engenzeka fanele amenzele noNo. Yeah. Amenzele noZama, akakwazi athi uNo amenzele bese sithi mina angiyasakwazi ukungenzela. Kanjani? Onqonda akangasenzeli soba uthi usiphantele sonke-ke kufanele kube kanjalo. So sinaleyo nkinga manje basikubize ethi sizothola kahle kahle ukuthi eyakho ngempela lengane. Yebo eyami ingane. Pho yini ehluka? Biological. Hayi ayihlukile baphethe nje bonke ngendlela efanayo. Ayifani nje ngoba phela ufunda nabantu, kusho wena uthi umefunda ebantwini high-school. Hayi izathu ezithile ukuthi afunde ezikoleni zabantu. Siyacela abantu sincedise silithole bandla sinoking, sifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Ubaba uyasebenza? Ya uyatohoza nje. Enye into umaka yenzayo ngathi nje sengishawu 18 wangitshela nje emehlweni ukuthi sengindoda. Oh. Kumele ngizamele manje nje. Usengikholisile noma bengikhula kanzima futhi khona kunjalo. Manje uthi nje akasahlangene nami. Kodwa laba bakwazi ufika bakhale kuyena. Anginankinga nalabo beza ngemuva ngoba basayingane. Yeah. Kodwa laba abadala abenzelayo ngikhona mina. Ma awuchaze. Ayingeke usichazele bandla please. Kwenzakalani la? Hayi akho lutho lwenzakalayo. Ngibona nje ngenza ngendlela efanayo. Kodwa nawe ubona kanjani? Awuboni njengoba sibona thina? Kusho ukuthi unehlo lakho lasezulwini intakama ungafi. Ngeke phela uthi into egreen uthi wena ipink. Eish. Yazi uSiphewa kwahamba wangalala endlini. Kodwa I think ngabuya ngo-9 mina. Ngashawa kwazi ngasizomakhelwane. Avoid nalento mayo ukuthi sithi siyezwa umfana lo oyilengisile noma ehle so. Awunandaba yini mengasho? Phela ngazi ukuthi akaphathekile kahle ekhaya engabe ucomfortable kulona. Phela umuntu omayo ekhaya even ubaba enolaka nibalekela kuyena. Yebo phela angithi nje ukuthi uma uzohlala njalo enivikele. Zama nifawo. But la ubaba right. Umfana uyakwazi ukusondela kuyena kuwena kunenkinga. Yini? Ya kuthanda ukubanzima khona zikhona izinkinga. Awuze nazo manje. Zikhona izinkinga. Ngoba phela siyabona noma ungacasha isithupha uyavela nje kakhulu. Ya Salayo nje uyavela. Ya kwathi nje eminyakeni nje eseyadlula. Saba nenkinga nomyeni wami. Okay. Kwangazi ukuthi siyahlukana, siyaqhelelana. Oh. Neindaba zingxabano phakathi kwami naye. Mangifika ngale la ngihlala ngakhona ngathola umuntu ngazwana naye. Okay. Kwathi nje ngizwanine naye ngaba nenkinga ke ngakhulelwa yena uNjabulo. Kwathi ke khona lapho ubaba
umyeni wami wabuya futhi sibuyelane silungisa izinto. Okay. Esekhona umfana. Futhi inkinga nje isuka lapho. Ya indaba zema-enga. Nanokuthi benginakho lokho ukuthi umshado wami uzomosheka. Yabo nje kuningi. Ukwenzeni kodwa uNjabule? Azange angenze lutho. Ubheni babanjabulo wangampela-ke? Hhayi ukhona. Uyazi ukuthi uNonjabulo? Usegoli la ikhona. Uyazi ukuthi uNonjabulo? Hhayi angizange ngimazise. Angimazisanga. Ngoba into ey'ningi bengizenzela mina ebuncaneni bakhe. Ukuthi-ke kwahamba-ke. So wena une-regret emshadweni wakho? Yebo. Manje wenzeni uNjabulo kuyisola kwakho kokuthi wathi emaphutheni akho ukuthi wahluleka ukuhlala ngentombi emzini? Hhayi akwenzakanga lutho. Akangenzanga lutho bandla. Pho wayengenazofela icala yangalazi ngoba phela kahle akakwenzanga lutho ngampela. Shuthi mina onephutha la. Engizocela nje ukuxolisa nje kakhulu. Kuba umntwana wami. Uzoxolisa ngoba sesila kunamakhamera? Ya khona kuthanda ukuba nzima. Ngamafufu wena uthi ubhuti omncane lo umenze engqondweni yakho awuphutha liyenzeka. Uma uphutha liyenzeka une-guilt yokuthi one day iqiniso liyophuma ukuthi akazalwa lo baba ohlala naye. Yebo kunjalo. Manje lento izodiliza umshado wakho. Yebo. Mawubona yena ubona ukuya komshado. Yebo. Kanti leli phutha lenziwa ma lenziwa umfana noma uphi? Yimina owenza iphutha. Kwenzeka kanjani pho ukuthi kulezi zimo oyifake kuzona ungakwazi ukuyimela ufuna ukufaka ingane kuzona? Yabona manje uyayibona into ecreator ukuthi njengoba elanywa yezinye iy'ngane uzogcina nenzondo nazo. Engayilimaza le ngane zakwabo. Ya. Ukuthi yabona ukuthi ziyigugu kuwena than yena. Ya inkinga ilapho-ke. Yilapho inkinga ngizocela nje ukuxolisa nje kakhulu. Ngiyaxolisa. Lo baba athi uNjabulo umthanda ngale ndlela eyisimangalisa kayena ubabakhe? Hhayi akuyena ubaba wakhe. Ziyakhala zona kodwa ngiyadlala. So wena uyiphiniselela kwingane ngesonzo sakho? Bengingaboni. Kuthiwa isongeso osukulimaze umuntu. Yena ilimaza yena bese ephiniselela enganeni. Ingane isafarishela ukuthi uma wenze ama-decisions angekho right ebusheni bakhe. Benisonga sokujekile. DJ. Awukwazi phela ukuthi mana akungithethe ungibeke emuva mhlambe kulo muntu-ke enakhulelisana naye. Yena uyazi ukuthi unengane? Hhayi akazi angizangimazisi. Nayi indodana navala umnyango. Kwakuyinto nje ephuthumayo esheshayo. Kodwa-ke bomagasela nje ukudina uma usithatha ama-actions. Iya lesibhekana nayo manje. Uma wade nomyeni wakho ukuthi kukhona ingxabano abanayo badecide same time wabuya umyeni balungisa izinto. Waqhubeka. Wasebo wababa uSibiya. Usho uNjabulo wrong nje beyibiza ngoSibiya? Uba isibongo sanjabo sangamba? Sakakhumalo. Uzwenze njani sicha kuNjabulo manje? Engibuka nje lama ufanele usenze leqiniso for lo mfana. Amthole baba wakho angempela. Mhlawumbe nobulungiswa kulo baba okhona kube khona. So lento uzophila ukhululekile. Ngoba awukhona umama engihlala naye izolo angisazi bengekho konje around the God. Lo mama uthi yazi into angizondela no-Black Life. Ngihlakaza umshado yabantu. Why kufanele umuntu asikhulume isitori ebesifihlile akasibengane kuyena. Ngithi mina kuyena into enga-understand ukuthi kule mfihlo nemfihlo esuke umuntu ehleli nayo kukhona umuntu olimalayo. Exactly. So uma kukhona umuntu olimalayo kufanele sikhulule lowo muntu olimalayo. Kungaze kulimala abanye because into abangilinganisa ngengane nje kungenzeka ukuthi lo abone laba abanye bethola konke bese funa ukubalimaza kusasa kanti inkinga engakama. Inkinga ngalawo baba lo ngale. Esike simjezise ngoba akazi. Mhlawumbe naye wabona intombi washela kanti intombi ihethekile izothoba amanxeba kuwe. Kodwa kunendodana efana nale.
how much more ke lo hleli naye ekhaya kubaba kaMthandayo azenza izinto behind wena ngoba kwazi ukuthi wena awuyifuni ingane. isilwane lapha na uyalwa nje nengane. Yebo. Ubuyazi wena ukuthi ubaba lo nhlala naye uyakwazi ukumenzela ubhoti izinto ngale kwakho ngoba wena unenkinga onayo. Hayi benginokubona nje kancane kudla ukuthi ngibuye nginganaki ngesinye isikhathi. Akasa thatha ntombi. Ukuze kuthiwa izodlala ifilimu khona mfundisi esho njalo edumile. Yabo mina ngibona ngathi siyadlala idlala manje. Uyacabanga imistake engenza mina ngisakhula ukuthi ihamba nami ngize ngibe mdala. Usengihloniphekile manje ngishadile ngihleli lapha emzini wami. Kuzoqhamuka igaqa uthi wena wakwalahla. Wena wake wachithela ubaba ngesikhathi uxakekile uthest emshadweni wakho waphuma wanikeza ikhekhe lababa omunye ubaba ongalikhokhelile. Isigaqa. Sosenzani manje ma? Siyamthola ubaba umfana uyamisa kubaba. Hayi ngizomhambisa kubaba wakhe. Lo segcekeni ngizocela nje ukuthi nani nje nizongilekelela ngikwazi ukuthi ngimtshele ngoba kunzima ukuthi ngamtshela mina. Mhlamba angibulala nokungibulala. Hayi uzohamba nochacha isikhathi eside kangaka. Ngibona ukuthi ngiyakubulala. No, mfethu ibuke nayo lento bra wami. Sengihamba nje ngiyokhulumela ukuthi uma wathatha ikhekhe lenye into jalisa kwenye indoda ngeke ngikwazi. No, ukuthi akanankinga ke futhi usicaka futhi nakuthi yena sevele washesha wayithola imoto. Mina ngisayikhulekela yakafiki. Kulungile ngane zakwethu noma kufiwe kuyahleka kodwa ke udaba olufana nalo lufanele wonke umphakathi uxwaye ukuthi into nento kwethu ekhona lungiselela ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ingahle ibe inkinga ezogcina sekuthinta abantu abaningi. Futhi uthi uzizwa kanjani wena bhuti wami? Ngingaphelwa amandla. Angazi. Azi ukuthi okay. Uma ube ku right ukahle simongkhipha. Beku right ngashongo. Ngithuka wava lo mkhipha. Hambe lamanye mase. Sorry my son. Sorry mfana wami sakhona impilo yabo zilonge saphefumula for the fact uyindoda for ukuthi ustand up uze la usibhalela ufuna ukuthola iqiniso ngoba ubona ukuthi awukwazi ukhendisha le ndlela ophila ngayo. So kuningi okunye futhi ongangimela la emhlabeni usazoba right ufunde uthola unkosikazi omuhle ozokuthanda uthande nezingane zakho ungalenzi lelo phutha. Wena ngeke usalenze iphutha le separation emshadweni wakho ngoba uyazi ukuthi kwenzakalani kuwena. Angithi siyaxolisa baba yeso. Sokutholela ocwepheshe kodwa ngicase kufanele abathole serious. Ngiyaxolisa mfana wami, ngiyaxolisa nje kakhulu. So walungisa amaphutha enzekile esikhathini nje eside. Ngiyaxolisa nje kakhulu. Uneminyaka baba ifo manje ngikubuza. 22. 22 years uma ehlele nemfihlo kodwa okay kulungile mina mangifuna ukujaja umuntu engicabanga ukuthi ubalekile usizama ukumsiza isichaka uboy. Kulungile ngane zakwethu asibonga nendlebe yenu nokubukela kwenu kubekane ke nilandele nibuke ukuthi udaba luhambe phi. So futhi nokuzwa imibono yenu thina ngicabanga udaba lo kanje lenziwa kanjani ikakhulukazi side lika Leopard. I think uyena odinga usizo. Ungakhohlwa ukusubscribe abafethu, like, share and comment. Ama-comment abalulekile kakhulu ukuze sibone ukuthi nathi singalungisa kanjani udouble kanje going forward mesiphinde sihlangabezana nalo. Kodwa kwamanje siyakuthembisa ukuthi umfana somnakekela senze show yabathola ucwepheshe. Umama uzobe sedila ke nomuzi wakhe emeseka lapha nosichaka mina ngizobe ngihlela ucingweni. Siphinde sibonane episode elandelayo. It's the Black Life TV.